nampa abantu abangabaholi bamaqembu abawalethe enkathini. Abantu abamukelwe inkatha bawo 987 izolo. Umthetho okade iPEC ye-EFF nguyolethe abalandeli be-EFF enkathini baze bambonga. Angiyazi ke lento esikhulumisa kangaka kuthiwa isikeshe. Ukuthi ngoba iqinisa abantu abafuni ukulivuma. Umhlonishwa uCebekhulu we-MK Party eZululand ungomunye naye ofikile wafika nabanye. Kube umhlonishwa uSiphamandla Qwabe we-NFP naye wafika nabanye. Umhlonishwa uMdinisi we-ANC naye ufike nabanye. Manje angiboni ukuthi yini lento ekhulumisa kangaka senzeni ithi isikeshe nisho yonke into le enithanda ukuyisho engahlangani. Enginisize. Niyathanda noma kanithandi inkathi khona futhi abantu iqiniso lenkatha bayalibona. Okunye ke ningakusho ke ngoba nizama ukudicilela phansi isikhundla sikamhlonishwa umengameli wenkatha kodwa khona iqiniso lithi thina siyinkatha siyayibona imisebenzi nabanye abahlakaniphile bayayibona. Nawe ke bengakusiza ukuthi uyeke ukugxeka akucabangisise kahle. Uvule umqondo ungafuni ukutshelwa ngabantu abazokutshela into ongeyona bethi yiyo nawe ubusuthi yiyo.